Hawu mama, usuvula i-gym la. Hawu, yeyi, ngajabula ukuze usuze wabuya. Yazi wangikhumbuza indodana yolahleko. Lithi iBhayibheli yathi sisaphaze yonke imfuyo yayo. Nayo yayisibuya njengawe kanje. Kuthiwa umamoya wavele wakukhipha isilwane esikhuluphalisiwe wathi akubuswe kube mnandi. Akayibuzanga ukuthi phupha nami ngeke ngikubuze ukuthi uqhamukaphi. Kodwa bengazi ukuthi uyohamba uhambe uhambe ngoba ney'nyoni zindiza indize okusalayo ziyabuya. Kunjani-ke uma kunje? Ngiyajabula ukuze usufikile. Angeke ngize ngisho lutho. Lithi iBhayibheli izono zethu uNkulunkulu uyihlukanisile nathi njengempumalanga nentshonalanga wayithatha wayoyifaka ekujuleni kolwandle. Ngiwuba he without sin cast the first stone. Hayi yabona kwavelela mina. Oh singena phakathi. No, ah soba khona isidingo sokuthi ngize ngingene kakhulu ngaphakathi. Ukungena ngizongena. Kodwa ngizoqoqa nje iy'mpahla zami ezayisalile. Ngikushiye ngoba vele lo muzi shuthi usudlile sekowakho. Uvele uhlale nje ngokukhulu ukukhululeka. Ngicela ukungena ngiqoqe iy'mpahla zami. Hawu. Ngiyacela nje please ngokuthula noxolo. Uyazi umuntu wesifazane akalahle. Hawu. Hawu. Kwenzakalani la? Ngithe nje ukushintsha izinto kancane. Sekuyikwakho ngempela shuthi la mase ushintsha nezinto uyishintsha ngemvume kabani? Cha bengithi uzojabula phela ungabi umuntu wesifazane ohlalayo ufanele ukuthi ulungise ufake amakhethenisi ushintshe ushintshe upende uyawuthanda upende? Angithathe into zami ngihambe. Hey. Wait!